ukuhamba ngobungcwele phambi kaNkulunkulu ngoba alifuni ukwamukela izinto uJesu asibekele zona ukuthi sihambe ngazo. Uthi uJesu odwini izwi lami uyena ongithandayo nobaba uzomthanda siyoze sihlale kuye sizibonakalise kuye. Usabazibonakalisha uJesu kuye akazibonakalisi ngoba umbone uKristu indodana kaNkulunkulu. Nalabo bambonanga ngoba bazi umprofeti kodwa bahambe naye. Bazalwane kudinga ukuthi umuntu amazi uJesu. Mawufuna uJohn 17 verse 3 lithi ukumazi uNkulunkulu kungukwazi nokukholelwa endodaneni yakhe nanoyamthumileyo. Ukona ukumazi uNkulunkulu ikhona ukumazi uJesu. Awukwazi ukuthi uyamazi uJesu mayenza imisebenzi yakhe ungazenzi izinto zakhe. Kubiza ukuthi senze imiyalo yakhe siyidine uzoziveza yena simbone. Waziveza kuPaul. Uthi uPaul ngangimi ngikhuleka ngisethempelini wavela ngambona. Wamthuma wathi usazokuhlupheka ngenxa yami. Sake sakuchaza ukuhlupheka kaPaul ngelinye ilanga ngazi ngoba uyikwenzayo. Abantu abaunderstand ukuhlupheka kaPaul. Ukuhlupheka kukaPaul ku-based emazwini akhulunywa uNkulunkulu ewakhuluma kuDavide. Yabona lawo mazwi wasuka enhliziyweni yami ngaso sonke isikhathi. Angenza ngazi ukuthi wonke umuntu uyayiholela into ayenzile noma ngabe isono sakhe sikholelwe. Uthi uNkulunkulu kuDavide ngenxa yokuthi uveze ithuba lokuthi izitha zami zingihlambalaze inkemba ngeke iphume endlini yami eseqolisile ngoba uNkulunkulu ufuna ukuhlolisha emhlabeni wonke. Uthi ngayikhonka inhliziyo kaFaro ukuze ngaziwe emhlabeni wonke ukuthi nginguNkulunkulu. Mawubuka izinto zikaFaro ujike emfula yaseGibhithe bayigazi kugcwala amaselesele yonke indawo ufika isikhonyane esishaya isibhuqe emasimini umuntu ogulayo ekhanda wayengeke ngabadedela abantwana bakwaIsrayeli. Kodwa uthi uNkulunkulu wakwenza ngamabomu okwenza ukuthi uNkulunkulu singamqondi singamqondasteli. Ukwenze ngamabomu akhonka inhliziyo kaFaro ukuze yena njengoNkulunkulu aziwe ngoba uFaro at that particular time inkosi eyayibusa umhlaba wonke. So kufanele agobe the best yomhlaba akhombisa ukuthi uNkulunkulu. Manje uDavide emva kokuthatha umka-Uriya wabulalisa uUriya. Wathi uNkulunkulu ipunishment yakho ingane zakho zonke zizofanelekela. Uzokusa umuntu endlini yakhe alale namakhosikazi akho. Waxolisa. WayeseXolisile uthi ngenxa yokuthi uveze ithuba lokuthi izitha zami zingihlambalaze ipunishment akuzuyishintsha. Ingakho ke sibona amakhono ehlupheka. Elinye lihlupheka ngoba liyakhokha uze lingene ezulwini ngoba you have to pay for your sins. Kakhulu mohlambalaza uNkulunkulu. Hlambalaza umuntu ongafanele umhlambalaze. Ngilinganise ngentombazana ukuthi nathi intombi ebandleni iyanconywa iyaziwa nabafana ngaphandle sebeyishele bahluleka. Hayi bahluleka. Isibonala ngelinye ilanga bese sizokwazi usifihla la usibani baleqhubisizwe. Ungathi usibani banwathi akajoli sekushaya abafana ngaphandle. Hawu. Kanti sebembambile uyajola ngoba waba uza umshado wakhe uthangaze umuzo. Nasebandleni sesiphoxekile. Wenzeni uphoxe uvula ithuba ukuthi izitha zikaNkulunkulu zimhleke. Uzosivuma isono sakho akuthethelele. Mhlawumbe uzokwenza umshado wakho ube isihogo. Ukhokhela ukuthi abangakholwa bathi hayi kufanele ahlupheke. Wasuke wakholwa kanti uzomitha esontweni. Ufuna uNkulunkulu ahlonishwe. Wena uzolinda ethi khambe kahle mina ngazi kwenze njani. Kanti mina uNkulunkulu akangifuni yini. Mina nje ngiyalamba. Mina nguthola umsebenzi awubheke emuva. Awuzange uhlambalaze igama likaNkulunkulu so you have to pay. Okumnandi ukhokhe emhlabeni ngoba uzongena ezulwini. Kubuhlungu usukhokhe esihogweni. Lapho ke sivume isono sakho kodwa ulindele ukuthi manje waveza ithuba ukuthi izitha zikaNkulunkulu zimhlambalaze. Ayisenkingeni khona. Ayisenkingeni. Uzothi ukukholwa kwakungcono kungakholwa. Kanti cha
Fanele ukhokhe ukuze abantu bamazi uNkulunkulu bamhloniphe.